Nkosikazi mhlambe kosalekelela ukuthi kulolu khamba lakho luyimfihlo uthi uma ugonyuluka uziyogoqoza ngisho inzika gonyuluke konke sesingaqala ke sikhulume ngokuxolela. Uyazi baba, eh Msuthu, bengazi ngokuphuphuma kwesisu sanokubonga. Baba, uMamzobe kodwa ubethi angithule ngingasho kube imfihlo, ungatsheli umuntu ngoba nakho efuna ukuzuza isonto baba. Ebona ukuthi mengisho uzosowalahlekelwa isikhundla sakhe ebandleni baba. Ngathula ke nami. Uyenza kanjani into efana nalena? Msuthu, ngiyawaqonda wonke amaphutha ami nawo konke ububi engibenzile njengomkakho, kodwa baba ngiyathembisa ukuthi ngekuphinde kube khona imfihlo phakathi kwethu. Ngiyaxolisa Msuthu. Uyaqinisekisa ukuthi imfihlo yokugcina le oyigonyulukayo kulolu khamba lakho luyimfihlo luze lazika? Ngiyaqinisekisa Msuthu, akukho. Kulungile Gwabeni, ake ngiyobona umhlaba lapha. Yebo yamsuthu. Ewe. Sawubona gogo. Hey wena. Gogo wakho ufana nami. Ugogo wakho ufana nami. Awube ngithi ngiyahloniphisa phela uma ngithi gogo. Yini baba, kwenzakaleni nge-soft life? Kwangathi umile nje. Uze ukuthi unesizathu esibalulekile sikwenza ubeke nemiconjwana yakho emhlophe lawa. Hayi sikhona vele. Ngiyathemba-ke eyami awuyibhubhudlanga imali ngoba ngizolanda yona. Imali la kumina. Imali yami gogo, wazenza isilima manje engathi awazi ukuthi ngizofunani. Ngiyakubona mntana uma ukuthi nathi ulahlekile. Awungitshele kahle hle. Ubani igama lakho ntombazane? Hayi bo. Wangithembisa izulu nomhlaba nje ngizolanda lona. Uyazi angazi noma ucabanga ukuthi ingake ngaqhamuka ngithi ngizokulanda emavundununini lawo obuya kuwo ngoba ngokwazi kwami angikukweleti notwa. Hayi, uma ufuna ukuyidlala kanjalo-ke. I'm game. Lalela lana ntombazane, ngifuna ukuthi njengamanje ususe yonke le miqondwana yakho uphume uphele la egcekeni lakwami. Ngizongithini? Ngizokuhudula mina. Ungibuke kahle, ngizokuhudula.